Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa. Kule channel nje siyaxoxa. Uthatha imizwa yakho ifake ngaphandle ukuze kuzoba right. Ngoba ngelinye ilanga uzothi hawu yabo ukuhleba kusuke ku-offend engazi ukuthi why, kodwa siyaxoxa ngama-TV show. Into evelayo lana ngisike uTerelo uqale ukuvela kule episode esibuke Sunday, akavelanga nje kulawa awu-3 ukuqala. So kukhona ke vele ishow abayiqala manje ngoba season 2 le ingane zesithembu. Uyabhala kudadewethu noma ubhuti uthi she's misunderstood. Mina ngicela ukuhlebela ukuthi ku-season 1 ngesikhathi ungekho kwenzakalani, ngiyakuhlebela kodwa ke angisho ukuthi yenzani ngalokho, ukuthi ngiyenzele ukuthi ngiku-update ukuthi yindaba. Mhlawumbe bekukhona lokho okukhona ku-social media, kodwa bengithi ngathanda ukuthi kuhlale kwishow ngoba vele ukuxoxa indaba sike sixoxa ngisho ngisuke ngasazi mina ukuthi nilwelani nalowo saziwayo ku-social media page lakhe, ngoba phela ku-social media page uyani-update abakithi, unikhombisa izinto ezitheni noma abanye bebuke bebe-shady njengayo uTerelo, njengoba nje ade seqhuba ishow kwi-account yakhe. Ngibuyele-ke entweni eyenzeke ku-season 1. Season 1 bekuphathi kwaVuyo noTerelo. uTerelo ehleka ngokubhuqa izinto ezikhulunywa uSibindi, ekhuluma noVuyo, engakhulumi kahle noVuyo. Manje uTerelo lobu nje enokuhleka, lokho kuhleka okucasulayo lokho kubona ukuthi hayibo indaba, yabo lokho kuhleka lokho uyakubona phela ukuhleka lokho, ukuhleka ukuthi hawu cha yazi yahlekisa into, nihleke nonke lokho okuthelelanayo. Lokho-ke akuthelelani ngoba lokho okwakhe, ngoba bekuthi uSibindi maye ekhuluma eshe into abona ukuthi uVuyo akahambisani nayo, mase yantsitsitheka. Ungitsitsitheka kuhle into engahlekisa, angazi-ke khona lokho. Hhayi, siyayibona eyakhe noVuyo ihlangene noSibindi. Eyakhe noVuyo mhlawumbe ihlangene nokuthi uSibindi ubeka bani phambili kwacima nje, ihlangene noSibindi yabo. Yasuka indaba yakhe-ke kwaba uSneh. uSneh uthengiswa imwe. Baphumile la nama-siblings bakhona kuTerelo noVuyo ngoba phela nabahamba kanye nama-siblings kaSibindi. uSneh usenza nje into yokuthi uma befika lapha emanzini bebhukude bonke uyabathengela-ke. Uyathenga, uyakunika uVuyo uyagqoka uba right. OkaTerelo uthi uTerelo yena ngiyazi ayigqoke le nto le, uthi le nto engathengwanga imali yakhe, ethengwe imali kaSneh, ngiyazi ayigqoke. Hawu, athi uSneh nje le ayithengelwe uTerelo ubenzela nengane ngokuthi phela ngithi yena ubezithwele, bekhulele ngaleso sikhathi wathi phela hhayi ukuthi ukhulela ngazi kusho ukuthi futhi wayefuna into ey'fana nalezo Rihanna. Ngithi nibabona Rihanna ukuthi uma befaka ama-swimwear ne-pregnancy kuba njani, wayefuna into enjalo ukuthi isisu sibe ngaphandle washo wacima. Hayibo uSneh akayazi-ke leyo nto. Athi-ke seqede lapho ukuthi-ke yena ngiyigqoke leyo nto, ethi akusona isitayela sakhe. Hawu, zimangaleke zonke iy'ngane lezi ey'hamba nabo uthi hawu, kodwa-ke nalo gele unjani ngoba phela uSneh akamjwayele. Okokuqala uSneh umthengele, ubengazenzisi ngani noma engayithandi le nto. Hhayi, kwaba yi-issue, angithi kwaba yi-issue lapho kufanele ukuthi behambe beyobhukuda, uVuyo ashiye phansi kulobo kukhuluma ahambe eye le ngasemanzini. Umpumelelo usefuna bonke manje beshintshe bebhocobale ngoba kubhocobele lo Terelo. Hawu, Nompilo athi kodwa-ke noma engabe akayithandi le nto uSneh ayithengile, kodwa bekungafanele aze aphawule ngendaba yesitayela, as if uSneh akazi isitayela. Hhayi-ke wayesethinta uSneh, angithi eyabo noVuyo ngiyasho ukuthi mayelana noSibindi. uSneh usisi omdala kaSibindi usisi omdala kaMpumelelo, noma ngabe abamboni-ke kodwa kufanele ezenzise ugelo, wangazenzisa. Hhayi sethi nayi i-pregnancy yabo,
silobe sicesha ngokuthi pregnant. Hayi kodwa phela sabe sathi hayibo yindaba sukela uSine noma ngabe pregnancy sinpho yindaba phaphela uSine phela uyingane ke khona ngizomungaxakise ngithi ke igama lokuphapha ngoba ngikuthanda vele igama lokuphapha. Hayibo simqalaze ke la ku social media sithi sifuna ukubona isitayela sakhe. Sithe samqalaza ngalelo langa abanye bevele bebheka izithombe zakhe endala. Angazi besebeyithatha but nangu lezi thombe zakho ehlele emabhentshini uyabona nje ukuthi wayeseyingane ngazo kanjani lezo thombe lezo. Wema yabona lezo ithombe savela sabona ingane ehluphayo kama yale akuskim sam. Hawu hathi hayibo lo indaba benebehavior yale yangane ya Siliya uRachel Kunuti uhluphile loya. Hathi hawu nangusibindi ezodala inkinga eletha uhlupho bathi ke abanye hayi pregnancy aze abeke uRachel Kunuti ngobe uRachel Kunuti kwishow futhi ke waba uRachel Kunuti ngokuthi wathi uVuyo uQueen Elizabeth engenzanga lutho uVuyo angazi uVuyo babe banginto yemoto ukuthi ubani ozohlala phambili waphindela endlini mayebuya wasina nangu uQueen Elizabeth. Hawu sasa logela unjani angisamqala phela vele asaze sibeze vele bekhuluma uVuyo naye simanzi uthando nesithembu asaze simuzwe naye kuthanda nesithembu ekhuluma ngoba wavela kuyiphansi kodwa lo ufike nje nepregnancy siqala ukumazi wasefika futhi seba uhlupho eyakhe ke ipregnancy beyimenza abe uhlupho ngoba nje esebuya ku season 2 ezethi ke bengihlele ngithi angikho emudini wayekususa lapha ukuthi sitshela ukuthi akekho emudini ngoba usine umthengele iswimwe angayithandi wasethi ke njengamanje ku season 2 usesemudini ngoba sasemudini ke manje usebuza ukuthi ke uSibindi uthini. uSibindi wathi ku episode 1 thina njengamathombini shuthi ke usesho phela nabakubo laba kaMengabo bayobe sebefika ke belungisa indaba yabo kuhlawu uSibindi Nkosi yami hayi uSibindi hayi nina uSibindi ngicela ukuthi manje siqale simnake ukuthi ukhuluma kanjani nabo mase ekhuluma nabantu bakhe lento engifuna ukuyibamba manje ngiyamuzwa mayekhuluma nabazali ukuthi engathi akaqini kahle kodwa mayekhuluma nabo sesifuna ukulandela ukuthi ukhuluma kanjani nopartner bakhe uze sizoyibamba lento efanele siyibambe kodwa ke sengiyanikhumbuza ku episode 1 ku season 1 wathi uSibindi thina njengamathombeni sizofika sifike usisekuvelile ke siyayazi indaba yethu emva kalokho sobe sesiqhubeka kuyimanje akasakwazi nokushintsha impahla ngoba bathatha abantwana ngiyakubona yokushintsha impahla njalo yokushintsha impahla ngifuna ukuyibelesela ukuthi ibe yisifundo sifundise izingane ukuthi teenage pregnancy iqhamuka namaphi ama disadvantages bangisizile nje baveza uSibindi nale ngubo zakhe ngathi hayibo nangu uSibindi engashintshile sengizoyibelesela ngizokhathala yimi asiqhubekeni uSibindi wathi njengamathombeni sizofika sifike sihlawule emva kalokho mase siyezwa ukuthi udaba luthini ukhuluma sengathi phela bazolobola njengamanje kade siqala kubona uSibindi noTirelo usesekuphela inyanga ezingabe 3 bengabonani uTirelo uthi phela angeke ulophu ubonela ingane emakhoneni kusho ukuthi uyamkhumbuza ukuthi phela yenza into efanele uma ke sebezohlala etafuleni ke uTirelo usethi ke phela nangu singabakho ithini iplan yakho vele wakhipha amehlo emva kalokho wakhotha umlomo wakhe waluma leli engezansi wavala amehlo wabona ke manje usedinga umayeni nomseleke ezophendula ukuthi njengamathombeni bathini ngoba nakuvuyo wenza nje mayesebuza into eserious uvele ewakhipha amehlo anonimnaki makhulunywa nje into angayizwa vele ekhipha amehlo uSibindi
Mina ngithi kodwa yini yazi, kodwa ikhona indawo encane engimdabukela kuyona. Ngibone leya episode la siqala khona ukubona uVuyo kuyiphathi yengane embuza umseleko ukuthi wenzani, wathi ngibukela kuwena. Ngathi awubakithi ukube mhlawumbe ubaba wakhe wamhlalisa eceleni waloba emchazela ukuthi njengoba ukubona lokho okubonayo la ekhaya, ngoba phela mhlawumbe ezinye izinto ziyafihleka ey'nganeni ngenixoxela. Aniyazi leyo nto, bakhona abazali nje bangahlala iminyaka iy'ngane zicabanga ukuthi abaxabani kanti bayaxabana. Iy'ngane zingaba shocked ukuthi mhlawumbe bake bacabanga nokudivosa ngoba bebekwazi ukuthi bakhe leyo picture phambi kwey'ngane ukuthi abaxabani. Manje asazi uSibindi ngathi ubona ukuthi uzoba nezinto ey'ningi njengobaba, akwazi ukwakha izindlu, abe ney'moto. Manje asazi noma ubuzile yini ubaba ukuthi imfihlo yakhe yini iyangempela, yabona? Hhayi asazi. Yabona imikhuba yami bengizonitshela ukuthi le yaTirelo lo qhamuke sethi she's misunderstood. Siyayazi into awayenza ku-season 1. Sasingenandaba-ke neyaVuyo noTirelo ngoba idrama yabo ihlangene noSibindi. uSneh wayemenzela nje isibele emsiza kuyi-favour ngoba phela uSneh ungenaphi ey'ntweni ekufanele zenziwe uSibindi ngoba uSibindi lo othe uzofundisa abanye ontanga yakhe ukuthi isithembu siqala kanjani. Manje mina sengibuza ukuthi njengoba ezofundisa abanye, ubafundisa ukuthi-ke beqale ngemali yabazali bengayimeli indaba yabo, ngoba phela nakhu manje sekuvela ukuthi indaba yemali iphuma ngapha kubaba. And siyakubona lokho ngoba phela uMayeni ayikho into engamenza ukuthi efuna ukuhlambalaza ingane ethi awunayo imali. Ngeke ngamsukela. Nasekuqaleni futhi uMayeni wathi akazenzele alobole yena, akufuneki ukuthi ebe nonkosikazi azojike akhulume athi kuye walotsholwa ubaba. Sikuphi manje? Sikuphi? Ngoba nalama companies ade wabala ekuqaleni, nayo ishow ifikile. Ubezohlala engayisebenzisa ishow ukupromote amabhizinisi akhe? Hayi bo. Ngapha umseleko wathi behlale bengenzi lutho ngoba sebengena kwijeni yezinto zabantu abadala. Angazi-ke phakathi kaSibindi noLwandle ubani umkhulu. Wathi-ke bazozila manje bengenzi. uLwandle-ke nangu uyalandela ezithinta amabhizinisi, kanti uLwandle wathiwa uyozogada izinto ey'bheka ikhaya. Kusho ukuthi uLwandle uzokwenza lezi ebhekane namasiko. Ngapha uSibindi abe usomabhizinisi. Asimuzwa ekhuluma izinto zokuba usomabhizinisi. Ufike noMacele manje obefike noMacele sibhithi siyamemeza, siyakhuza, sithi hayi bo, buka phambi kwakho ngoba usukhona. Ngoba ngizole kuthiwe nje uMacele naye useyakhuluma ukuthi phela-ke nani nifuna ukuba yintombi yini? Hayi bo sisi, buka phambi kwakho, ulalele nabazali. Futhi uma ulalela abazali ulalela umama kakhulu. Umama alikhuluma iphutha. Umama akujwayelekile omama beyale iy'ngane ngephutha. Asina kakhulu ubaba ngoba ubaba unegama afuna ukuligcina. Leli gama abhala ngalo ku-social media, abhale njalo. Siyabona ubaba ukuthi okubalulekile umlando. Kuyobhalwa nase-South Africa umlando. Sithi-ke Macele awulalele isayidi likamama ngoba manje uzokhathala nawe. Ungajabuli manje. Yabo manje bayabuza uTirelo bathi i-plan ithini. Angazi ukuthi uma umbheka u-future husband wakho unazo iy'mpendulo. Ngoba nje mina ngimbona ukuthi hayi lo ngathi usafuna ukuyiphumela ayojavela emaclubini, ayihambele iy'ndawo, azenzele lento yakhe yobu-DJ. Nakhona kumabhizinisi ufuna ngathi ibhizinisi elingahamba ngale ndlela afisa ngayo. Ngoba phela maye nalamabhizinisi
angeke asinike iside lakhe nabantu bakhe kuphela eshiya iplatform engaka ukuveza ukuthi wenzani okuyibhizinisi. Siyayibona ukuthi i-TV show yakhe wasitshela iseza wathi kuThando Nesithembu uzoncipha ngoba ngapha useza ne-TV show yakhe. Manje le TV show iyona ezo-maintain isithembu asifunayo samakhosikazi awu-7. Cha, siyabuza phela imibuzo ngoba sibuka i-TV show, hhayi ngoba kunjani. Niyizwile kodwa leyothi she's misunderstood. Siyayazi indaba yakhe futhi angamsukeli uSnake kule season ngoba wamsukela futhi sizoyithola enye into. Aze abe nje uRachel Nkununtu wanqaba isimo ephethe uSnake. Wathi-ke yena uSnake akanasitayela, huye nesitayela. Ulobe bakhomba nje naye uSibindi wambuka okokuqala embona wathi hayi isitayela sakhe angisiqondi. Asibuza ukuthi-ke manje phela-ke mangavumi ukuthi-ke kuhlangane ukuthi ashintshe isitayela ngoba kufanele elungise nazo izinto izothiwani indaba. Wathi-ke uzomshintsha. Sambona-ke khona ukuthi uyakwazi ukumshintsha ngoba laphaya kwi-photoshoot siyabona ukuthi bameshile begqoke nje ngendlela efanayo. Shuthi wamtshela wathi mangizokwenza i-photoshoot yami i-outfit izoba white, ngizocela ukuthi uyithole into e-white umeshe. Hawu mase silalele le photoshoot uyikhokhela. Akunalutho-ke phela ngoba uzenzela ama-memories nengane masikhulile iyobona iy'thombe yisho ukuthi hawu nani bahleke bazali. Kodwa uthi isitayela uzomshintsha ngani? Angazi. Futhi ngisazo ngikhombisa okunye ukuze ningasho ukuthi ngiqamba amanga. Leli shirt uSibindi wathi linamandla, ishirt i-Wi-Fi kwibhede yamhlophekazi ubeligqokile izingane zesithembu. Ehe uSibindi, cha ngifuna ukusasela nina bazali bey'ngane zabafana, hhayi abafana futhi sekuphela. Nginikhombisa ukuthi i-teenage pregnancy into enje. Ukwenza ingane ungekho ready, ukwenza ingane nawe usafuna ukujabula uzoncisheka kokunye. Wafaka leli shirt kuyiphathi kamhlophekazi wazolifaka ingane zesithembu ku-season 1. Ngifuna ukubona ukuthi akazuliphinda yini ku-season 2 izingane zesithembu. Yazi futhi wayegqoke iy'mpahla bey'gqoke ku-episode 1 kuyingane zesithembu yilezi abeyigqoke North West. Icathulo engayibonanga ku-season 1 kodwa i-t-shirt ne-jean fana yikho. Ngase ngathi hayi angidideki mina ngizogijima ngiyobuka u-season 1 episode 1 ngoba ngithi hayi uSibindi wayegqoke kanje ehle ngotirela. Futhi into eyenza ukuthi ngikhumbule ingoba yila abaqala khona indaba yama-plans. Manje sengifuna ukuyobheka ku-episode 1 ukuthi lama-plans abebekhuluma ngawo angasawakhumbuli athini. Ngiyagijima episode 1 ngithi hawu akashintshanga. Ufike egqoke lezi mpahla ay'gqokile ebona uTirelo. Ngaze ngathi uTirelo pho udide kanjani? Sithi isikipha esigreen isona lesi sekuqaleni. Namashothi uneziwu-2-ke ziyafana. Kuyenzeka lokho nami kuyenzeka nje khona umbala engiwuthandayo ngivele ngithenge ama-t-shirt awu-2 afanayo. Ukuthi mase uhlangana nami ngelinye ilanga ucabanga ukuthi angishintshi ngoba lokhu ngibona ngigqoke i-t-shirt kanti awu-2 noma awu-3 ayafana. Kuye kwenzeke. Kodwa la angisoli ukuthi lokho ngibona ukuthi uMayeni uthe akafundiswe isifundo simncishe imali akangaswinki. Kuthiwa akayeke ukuthenga iy'mpahla zakhe ethengele iy'ngane. Nkosi yami lapho iy'ngane-ke kusazoba khona i-part ya-1 year. Iseze i-part ya-1 year. Bana-2 na-3 hawu bakithi. Futhi ney'thombe zisazokwenza ama-photoshoot amaningi. Phela iy'ngane ibhede yokuqala ibalulekile. Yamhlophe nje sayibona sasikhona ngoba ithanda noSithembu kukuhle kubonakala nje iziphathe emnandi yey'ngane. Iyeza-ke futhi ama-birthday to you abafana. Uyosenkanini.
Yeyi, ningasho la ukuthi lo sisi lo engathi unomoya kasathane. Ngifuna kufunde laba abathi isifundo asikho. Sikhona isifundo, ukuthi isifundo yenze njani? Zithibe, ungasheshi wenze iy'ngane ngoba iy'ngane zizokuncisha i-enjoyment. Iy'ngane zidinga imali. Iy'ngane zidinga ube present. Uba present ngayo yonke indlela, financially, physically, emotionally, iy'ngane. Ngoba lana uma ungakwenzi lokho, zizokhula iy'ngane zazi ukuthi yini obuyenzayo, yini obungayenzi. Mase zikuthuka la sizobe sesibhuka thina. Ngoba sekungasekho ukuthi ngihambe ey'nyathelweni zikababa, i-vision kababa. Zizokuthuka iy'ngane ngoba ingane imayethi ubaba wayo isho kuwe. Isifundo-ke leso engisinika laba abalokhu bethi-ke, hawu iqhawe leli, iqhawe alisashintshi. Hhayi, alisashintshi iqhawe. Ngaze nga-toxic, Nkosi yami, ngiyaxolisa.